Sesicela ke umongameli wethu asondele eduzane nalombhobho ukuze akwazi ukukhuluma nathi. Baba. Uma usebenza nayo lo noma yini. Uyakhuluma. Abantu sebeke baba o Secretary General kule sebe u7 manje. Ngoba sidlali. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu uyathandwa, uyikho konke, we don't care. Siyabonga. Siyabonga. My comrades sibonga kakhulu. Ithuba lokuba sikwazi ukuhlangana namhlanje nentsha. Siqala ngabo namhlanje ukuthi abaholi bethu bentsha siqala ngabo ngoba sebephelele. Nabaholi ke bonke abakhona sebebiziwe bakuthi ilanga selishonile. Ngeke ngisaqala phansi ngoba isikhathi sesiphelile. Ngibonga kakhulu umphathi ohlelo ukunika ithuba. Bonke ngingagcini ngibonge njalo nje. Nezinkulumo sesizizwile esezibekiwe. Ngiyethemba ukuthi nomunye owayekade ethi yini yona le namhlanje akakusho lokho. Nomunye owabuza umbuzo ukuthi yini indaba kwakhiwe umkhonto omusha amanye amabutho ekhona na. Uyazibonela namhlanje ukuthi kwakusho ukuthini. Namhlanje sihlangene la ukuthi sizohlanganisa intsha yalelizwe lase South Africa. Lomkhonto wesizwe. Sisuka kuJanyana sikabi kude kakhulu. Sinonyaka nje owodwa nezinyanga ezimbalwa. Kodwa iqiniso selicacile ukuthi abaphathi bezwe yithi lapha akubona abanye ababenikwe ithuba lokuthi baphathizwe baganga ngalo baganga ngathi basenza yonke into le eminyakeni eminingi noma 30 manje eminyaka sathi sikhululekile. Inhlupheko iya ngokudlanga. We are more poorer than we were before we said we're free. Because we're not really free. Perhaps it was just half that was free. Namhlanje ke sithe intsha yase South Africa ayibone ukuthi senzani. They've never even discussed one small issue. Why is our wealth taken in big things abroad? Kodwa akekho ngathi umcebo wethu izigi zethu uthathelwana usiyapi sitholani thina ngomcebo wethu eSouth Africa. Why lo mcebo uhamba thina asinawo neyodwa asikwazi nokuzenzela asikwazi ukwenza lutho sithuleleni eParliament. Sithuleleni. Why are we keeping quiet? Why are we sitting emalokishini abelungu bona bahlala kuthiwa yini lento ecebezelayo? O kuthiwa ema-suburbs. Abantu abafika la bahlala ema-suburbs. Thina sihlala sithuleleni singayisho lento.
manje ngithula lo mthwalo kuleli bandla lemva kwami. Ake singathuli bakwethu izinto ziningi. Why ingane zethu singakwazi ukuzisa esikoleni ezweni lethu kodwa abantu abafika la yiki ingane engayi esikoleni? Sithule sithini? Size sibange sodwa, sibange amaphathi ethu, sibange ngala nangala lofuna nakuba yiphathi yakhe nalo ufuna, asazi ukuthi senzani. Sizenza ukuba sibe weak more. Sithuleleni, ngifuna intsha engizoyizwa manje from now ikhuluma, hayi ngelanga elilodwa makuthiwe kube kudliwa inyama lapha ya kuzothi akasihlanga ake sisho nakho lo mhlaba uyahlupha. Siyezwana? Yini ebangela ukuthi ngisho sesizame ukwenza imali yokufundisa izingane kuphinde kufika abantu bakithi abamnyama sebephethe uhulumeni kube yibona futhi abayiphucayo? Asingakwesabi lokho. Yilo hulumeni wethu manje esingeke sasho ukuthi usicindezele kodwa usicindezele. Phela mina nginento engishoyo eyisibonakaliso. Njengoba ungibona nginje kuthiwa kunomthetho la, mina sengaboshwa ngayijele engenacala ngoba bengizonda nje. Ngahlala impela ngadonsa. Ngingenzanga nix, ngingathethanga necala. Sithula sithini makunjalo? Isikhathi sentsha phela. Ngenkathi sisebasha sasigcuma, saze sathatha ibhamu senza konke. Ithini intsha namhlanje? Ngifuna ukuzwa ukuthi kunentsha nje enhle eSouth Africa. Yenzani? Iyasikhipha yini emakhamandeleni na? Siyafunda yini ingane zethu? Eseyifundile ziyayithola imisebenzi. Sithule sithini ngoba idemand yethu leyo. Kunento esingayazi. Sicabanga ukuthi abantu bakahulumeni abanikazi bezwe. Akunjalo. Yithi abanikazi bezwe. Laba bantu okuthiwa uhulumeni babekwa yithi, angithi bakhethwa yithi. Soke sibakhethela ukuthi babuse noma balungise izinto zethu. Niyabona ukuthi ziningi izinto okufanele sikhulume ngazo. Singathuli, sikhuze nalabantu bakithi abathanda ukwakha amaqembu ngamaqembu esikhundleni sokuba silungise izwe lakithi. Uma sesikhulekile sesiphethe singawakha amaqembu. Okwamanje kufanele ukuthi sibumbane sibe imbumba sibe munye. We must be united and take over the reins of our country and make our people not suffer. For me, I'm very happy because I want to hear the youth. Because the youth bafundile labantu thina sifundanga sasingafundanga nokufunda. Nifunde naqeda manje ngihlala ukuxakwa yini? Hayi ukuthi kukhulunywe into eshona le. Why are we in the townships whilst others are in the suburbs or cities? Why? Sithuleleni. Why do we take ukuhlupheka sikuthathe sengathi into efanele ngoba ngimnyama? Ayikho lonto. Izwe lethu leli asingakunqeni lokho ukuthi izwe lethu leli uNkulunkulu wasakhela wasinikeza yonke into esifunayo. Ozala ufuna uzohlala nathi akakhulume nathi sihlalisana sixoxe umuntu kodwa akafuni ukufika abe ingqongqo la thina sihlupheke. Ngikhuluma ke mina ngoba ngiyakwazi angihlali elokhuzeni kulento bekade ngisho ehlala abantu abathile. Ngihlala le ukuhlupheka. Ngingakutshela ukuthi izingane ezinganabani ezizintandana akekho umuntu oyinakile. Uhulumeni kufanele ukuthi ayinake akayinakile. Ngisho izalukazi zinciphisela imali seziye kugcineni inkosi yami empilweni. Ngiyajabula mongizwe. I hope bonke bangizwe. We must not keep quiet when we are still oppressed.
Let us expose these things. Zababakhuluma ngazo. So I'm happy, and I'm happy that the young people have come together. This is part of the process of establishing our party. We now have the youth. And very soon, we'll be having abahlangene kanje mama. Very soon. Because we are building ourselves into a powerful organization. And if umnyama, you are free to come. If you don't come, ngeke sikuhluphe. Kodwa sokusiza futhi. Uma sina singasahlali emkhukhwini, noma ngathi bungenandaba unjalo sokuthatha sikubeke nathi endaweni right. Kuba sifuna every South African aphile impilo ephilayo. Intsha is our hope. So I'm very happy that we are here today and we know what we are doing. Let us not take this organization as an organization that will come to make money. This is not the organization to make money. It's an organization to liberate South Africa. This one. That is why, if you look seriously, you'll realize that if we have one of us, ophume eceleni, asimncengi. Let me just tell you, abantu sebeke baba o Secretary General kule sebe u7 manje. Ngoba sidlali. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu, uyathandwa, uyikho konke, we don't care. We talk about our party. Laba bala kule party, abathi mabebona umuntu engasebenzi sikhuluma lesazi ukuthi kwenze njani noma eneyinkinga noma onile. Ebese sithi awusuke. Akekho umuntu odala ukuthi uyohlala esikhundleni kuyozangena ezulwini. Ayikho lonto. Akuyona indaba yakho if you don't know. Ozubuza ukuthi kwenze njani. Kunabantu abaze bathi bafuna ukulokhuza ukuprotesta ngoba sithatha idecision ethile. Kusho ukuthi ayikakheki le party le. Ayikakheki ngalendlela esifuna ngayo. Ngiyanitshela impela. Nani nivuma impela nize nixoxe indaba nibhale ngayo. Yini yona le sifuna inkululeko la. Asivikeli umuntu. Sikhuluma nomonke umuntu la. Nalabo esathi kuqala bahambe azange sibaxoshe. Wayihambela ngoba kwakunezinto ezirong. Singafuni ukubaphoxa. Sitsheni isizwe ukuthi bonini. Ngoba iningi labo loneli kukhulu. Manje waye bese ningena indaba eningayazi. Waye ke ningewona olokhuza nihlala nithini lento lephezulu lapha. Lenhlangane makuthiwa manje sesiyabadala kakhulu. Abaphethe kakhulu phezulu kuthiwa yini? Anione high command. Anione high command. I high command okufanele ukuthi ikhulume indaba zalenhlangano. Owenza kahle nongenzi kahle, owenza inkinga nongenza inkinga. Akuyona indaba yawenu le sengitshena abadala ke manje nothi ngani. Ngoba ibona ngizoyekuthiwa impela bazobe beprotesta. Kufanele ngabe sithola inkululeko silwela inkululeko siphisa siyavikelana sodwa. Singazi nokuthi lo munye umuntu wenzeni. Ayenziwa lonto. Uma sithatha isinqumo sokuthi sakha lenhlangano, sasingakho inhlangano ezokwenza nalokho okuzwayo okwenziwa abanye. Ingakho nje abanye abantu abenza izinto ezirong singafuni ukubaphoxa. Uma sithi akaphume lo. Asisho ngoba simsukela nje. Ngizwa kahle. Kodwa ngeke sinitshene ngoba asifuni ukungcolisa amagama abantu.
thina sibhekene nani nokukhulula umuntu omnyama. Asibhekile ukuthi umuntu omnyama onathi uma mhlambe kukhona okuthile sokufanele ukuthi siyeke umzabalazo ke manje sizolwa sodwa. Hawu webantu thina abantu abamnyama hawu sibahla kangaka. Kodwa sibuye manje uyayibona nje. Ngizwe phela abantu sebethi hey siyakhankasa. Ngizoke ngibone obani abakulehle abazobona bekhankasa. Ngoba uma befuna ukuyokwakha iphathi yabo bahambe bakhe iphathi. Hayi ukuthi bahluphe thina la. Ngijabula kakhulu ke ngoba intsha ayidlali. Ngoba iphutha uma nabo sebengena kulezi indaba intsha. Intsha abantu engibathembile. Ngoba abantu bekusasa abantu abazi ukuthi ikusasa elabo. Siyezwana. Sizwana kahle. Nize nazi kahle akukho umuntu esizomncenga. Akekho. No. No matter how good you are or important you are or educated you are, asimngeni lokho thina. Akubona bonke abantu aba-educated la. Siyezwana. Fanele sihloniphane thina abantu abamnyama. Silungise lento efuna ukuthi ilunge. Siyezwana. We mabo. We nkosi yami. Hey. Hey. Weba kwethu. Sizo mase sakha omama. Sokhuluma nabo. Ngiyazi ukuthi kuyakhulunyiswana ngapha nangapha. Nasentsheni bese kuqala ukukhulunyiswana baba ngathi hey uyonakala ke manje. Because simele isizwe. Asiyimele thina, asimele isonto. Simele isizwe. Isizwe ngisho uhlanya lune right yokuphila. Ngoba lusidalanga lwadalwa uNkulunkulu whatever. Ngisho uhlanya lunelungelo lokuthi luphathwe kahle libe nendawo la likwazi ukulala konke. Umsebenzi wethu lo akona umsebenzi sibange sodwa. Mina ngikhathele nje impela leyonto. Ngikhathele. Ngizoba nomhlangano kuhle ngoba bakhona nabefundisi. Sizoba nomhlangano nabo kubuduze nje. Abantu okufanele ukuthi kube yibona abasibeka phambili, abasikhombisa indlela, nendlela eyazulwini le kuthiwa ihamba baye kuSathane, abayinaki ukuhamba labo, thina siyezulwini. Sifuna basifundise lokho. Uyabona nje umfundisi uma sebamba umnyango ngesilokuzana ethi hawu Nkosi yami uthi izulu lisekhona pho. Kusho ukuthi phela mhlambe thina sesohlala la nompela. Ngoba phela indlela abasasikhombisi. Ngikutshena nje ukuthi mina lokhu okwenzeke manje akube into. Ngifuna youth ibe ne membership engaphezulu kwalesinayo. Youth. Ngoba ukuze sithathe izwe kufanele sibe ne 2/3 majority. Manje uma sigwazana sodwa sihlwebhana soyithatha. Siyobusa nini? Silibazisa isikhathi sokubusa kwethu. Siyasilibazisa ngokubanga. Uzonda umuntu nje ungazalwana naye ngoba nihlangane kwipolitiki. Angifuni leyo nto. Ukushenda mpela ungayibuzanga. Our job is to liberate South Africa from oppression. That is our job. And that must be done by many of us voting, because we've got at least a route now to take over. Just to vote as Africans for ourselves. And we have it. Why do we pull one after the other instead of reaching the destination? Says one. Are you clear, guys? Should I have
should I have a satisfaction that the youth of this time will even do more than the youth that started? Are we agreeing? And when we take our decisions, there are decisions we are going to take in putting our party straight. Because khona abantu ebebelibophe ngezinye intambo belidonsa belibhekisa ngapha nangapha. Asayivumeke leyo. Sifuna ukuhamba sithule sithi do. Each one of us is important. There's nobody who is more important than others. We, as members. And we should keep that. We should keep that. And we should respect other people, other members. We should not fight for sweet nothing. Because the comrades do so. We don't need it. We need peace here. We need unity here. Sonke, all of us. No one is bigger than the other. We are the same. People are doing everything out there with the intention, as you look at it from a distance, that we want to make them to be weak. But that is not the case. The case is these guys must not get their freedom. You might act differently, but you are saying the wrong thing, that Umtomyama must suffer forever and ever. We should not accept it. We, as African, don't worry about people who go to United Nations or to somewhere and talk about us and say we are killing them when we have never killed anyone. And we don't want to be told by people who sit in their own countries about our country. We mustn't. Because this is our country. We stay here. And whoever comes as a should know. But come here, be with us, be part of us. Now the Youth League. You have a task.